Thina njengoba sila asilethwa ngokusibili noma asilethwa ngokwebandla sizizele thina nje personally ngalito moya ukuthi ngifike kule ndawo so angihamba ukuthi kwenza yabo ngicela u-attendela Newsroom ayo interview just befuna wayeka nomsebenzi umntwana wami othathiwe uyedwa ebengifike naye la and uhulumeni umthathile ngenxa yokuthi mina naye sidecide ukuthi azofunda nentando kaNkulunkulu not intando yami, so they've decided ukuthi bamthathe ngoba bathi thina we are not fit ukuthi siba abazali kubona just because sifuna ukuthi benze intando kaNkulunkulu emelele nentando yakhe. Well-ke we are rejoicing ngoba inkosi yethu uJesu Kristu nayo abayiphathanga kahle emhlabeni, abayithandanga nathi asilindele ukuthi sithandwe ngoba we are not from asibona abalombuso, thina singabombuso wasezulwini silandela imithetho kaNkulunkulu. Shani nje ukuthi njengomzali mhlawumbe nokuqala ekuqaleni nje ukuthi mhlawumbe njengoba sekuhlala umuntu nomuntu kunebandla lakhe. Yabona leyo sanayo. Okay, susikole zathayifana. Ngoba uthi wena la endaweni awuzombona umuntu. Wena ukusuke la uthi akwenhambe novashela amabandla lawa ngaphandle. Phela sizoqala ngani ukunibona nivakashela amabandla athi nifice khona amabandla la. Ngesikhathi sinibona siba nogqozi nathi uthi lela bandla liyavakashela nawe silivakashela. Masinganiboni lesikhathi ukuvakashela. Ngiyawuthanda kakhulu umuzwa wakho. Yazi ngoba asikakabi ku stage sokuthi siphume siyofundisa. Njengoba sila sikwi-camp singabafundi safunda. So asikwazi ukuthi simane siphume sesithi sesiyoshumayela. So nshumayezane singafundile, uyabona? So sisafunda and then ngikuzwe kahle ukuthi mangabe sesiready ukuthi siphume sovakashela amabandla ahlukahlukene amabandla enu, then sizophuma ke mase sesifundile sesinake singanifundisa khona ngoba sikwazi ukuthi simane siphume nje singafundisekile, you understand? Siyafunda lana, siyafunda ebandleni lakho niyafunda. Ngiyafunda. Yabona ngicathi iBhayibheli noma hlamba ngafanele mina lakho kodwa mina lami no rest la. Ayafana. No, ngisho ukuthi mina ukufunda ukubona ukuthi isikoleni nje ufunda from Monday to Friday, sometimes even Monday to Sunday. Ngenxa ukuthi ukufunda kunjalo awukwazi ukufunda kanye ngeviki, yes, ngesonto kuphela futhi lapho not even an hour. Funda umfundisi yedwa futhi wena ulifundi uyalalela. Uthatha konke okukhulunywa umfundisi, wena nje awuhlali phansi nezwi lakho ufunde uzifundele lento ibe kuwena, umoya kaNkulunkulu abe kuwena, uKristu ambuleleke kuwena. So lento yokuthi umuntu njalo Sunday uyavuka uye esontweni
lelo hour lelabuye aqhubeke nempilo yakhe. uNkulunkulu akafuni kube njalo bazalwane. uNkulunkulu uhlambulula ibandla njengabantu. uNkulunkulu ufuna abantu bakhe bonke, not just us ngathi sila eKhala Bafowethu, but wonke umuntu emhlabeni worldwide ukuthi abantu bayihlambulule babuyele kuyena. Awuqala kwami ngifika la ngifike October 2024. Numerous times. Ngibuye nje last. Yeah, I never understand. Ingakho ngithi mina ukukhuleka nabo ukuthandaza. Uthi inkosi namhla ngihade ngiyeka Sibiya, ube honest uNkulunkulu awukwazi ukuthi umdudise uNkulunkulu. Uthi nje namhla ngiyeka Sibiya kwakho intombazane ekhuluma into engayizwa. Inkosi ngiyacela ngicela uyambule lento kumina uNkulunkulu uthembekile uzokwambula. Mangabe wena inhliziyo yakho willing, but mawuthi nje hayi vele you are not willing. Umndeni wakho kodwa usawuzama. Yes, I do love them. Yes, but angibathanda ukudlula imiyalelo kaNkulunkulu. Yeah, no, I do love them. I love them so much. Yeah. If kukhona into eyenzaka like mhlawumbe sekushona one of your family members, you will attend any funeral. Go depend siswami ukuthi umoya kumina uyavuma ngoba ni ikhona izwi eBhayibhelini lithi uthi uJesu lapho ethi omunye uthi ufuna ukungcwaba umndeni wakhe, uthi uJesu yeka abafile abangcwabane bodwa. So since bengayi understand impilo engiyiphila, bengama understand uKristu engimkholwa, to me they are dead. Actually wonke umuntu ongakholwa uJesu Kristu ufile ukuthi akazi. Bafile kodwa baphile kodwa bafile. That's the fact. Yeah. I do have a son. He was taken recently. Nalezi ngade sifikile la. Nginayo ingane. Yeah. Kodwa thina esimphakamisayo uKristu Jesu kuphela. Lo uJesu wayengabangcwabini laba abafayo. uJesu Kristu khona la uJesu Kristu emngcwabeni angazi angeke ngithi akukho angazi ngihlangana nakho lezulu ukuthi uJesu Kristu emngcwabeni nani angazi konke kuNkulunkulu, like we don't plan our lives. Asaziphile endlini kodwa siphila uKristu. Ikhona yes, ikhona. Ngingafela mhlawumbe singoshumela sami mangicatshela lapho futhi it's fine. This is just ngikuchazele yabo lento le enithandayo nifaka makeup ni spend imali yenu. This is just igobolondo. Yeah. Lento lena ayina value, into ene value umphefumulo, into enenguna phakade. Inguna phakade then you decide ukuthi ufuna libe kuphi. U decide manje ukuthi inguna phakade lakho ufuna libe sekuhlupheke lokunzima kuyisihogo noma ufuna libe no Jesu Kristu ukuthula nokujabula ngona phakade. So lento ukuthi ingcwatshwe kuphi namanje nje ngakungcwatshwa nasemgaqweni nje ngibangayilahla bethi yabo ngoba ayina value lento le. Yeah, umphefumulo usekhaya ezulwini. Ayina value lento. Yeah. Nina emasontweni kuna lento le ngeke mina ngifuna ukukhohlisa ngisamncane mina ngeke ngisontela ngenjolo khona angifuni ukukhohlisa uthi ngeke ngisontela jele khona ufuna ukujola usontela ngajolwa khona. Yeah, but to honest, yeah. Uhappy wakho uyabona. Hayi ngeke uthatha uJesu. Izinto zenyama exactly. Yonke lento imjolo nani futhi iyisono lento ungcolisa umzimba wakho. Abona nje ungabulala ungashadile wenza yonke imikhuba ungashadile uyangcolisa umzimba wakho. No, angithi ngiyacorrect ukuthi no, angithi ufakazi lobe ngikushoyo siswami. As don't judge each other asijajani. Ngiyakuchazela la ukuthi amandla uNkulunkulu wenze nempilweni yami ne bengiphila njenganani nami yonke into ngiyenzile yonke into ne akasanginakile kusithona. Hayi baphinde basazophinde babuke. uJesu Kristu abenakisa konke nikuzwile nikuthandazele uNkulunkulu uzokwambula ngiyakholwa. hayi sisa Hayi nofika kusekhaya la. umphakathi baseduze Kusekhaya la. kusekhaya la ngiyakhathazeki nomningi Kusekhaya. For a while, I thought about that, and I prayed about it, and I spoke to my managers and my store managers, and I addressed
my mentor that if it's possible, I would appreciate that I mustn't go to the wine shop or to sell wine. Right. Unfortunately, I signed a contract that I will do all the duties, operations in the company. So unfortunately, I didn't get a way forward that a permission not to work in the wine shop. And then I went back to the Lord and I prayed about it. I said, Lord, your word in the book of Habakkuk says that if someone sells, oh no, if you give wine to your neighbor, until ngizwa kusifiya ku-YouTube echaza whatever leyayikhuluma yamanasi ehamba yabo. So omunye nomunye ukutshela into ehlukile, omunye nomunye kanjani. Hhayi ukuthi mhlawumbe kunephethini ukuthi mhlawumbe ngakamthandayo into nje efika mhlawumbe like mhlawumbe umuntu nomuntu ne-experience yakhe, but most of us lana sibone ku-YouTube. The following education and class ukuthi ngizophumelela but ibuza manje ukuthi yini into engenza I'm saying ngi-right kodwa nje ukuthi angisabi but ngithi mina ngifuna intando kaNkulunkulu, ngifuna ukufunda wabona bekwenze ngakhona bekumangaza ngoba ngithole imidiya but then bengisekhaya by that time ngenza a gap year. I was praying to God ukuthi uNkulunkulu what's your purpose with my life. I was praying to God, I was fasting by the time kodwa bengisindisiwe kodwa ngiphenduka manje ngiqala ngiphenduka ngibona ukuthi umhlaba nawo wabona izinto ziyaguquka kanjani. Abantu abasha manje bamitha, abantu babulala abazali babo. Ngabona ukuthi kahle kahle umhlaba uyaphila njengokuthi usakhulile. Nami ngaba kanjalo. Until ngithola ukuthi i-Christianity ayisiyo religion but it's the kingdom of God. Mosindiso uyabizwa embusweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu unenhloso nempilo yethu. Wabona sonke sila uNkulunkulu usazile before sizalwa. Uyazile ukuthi sizoba khona emhlabeni and khona i-assignment asiphileyo sibhiziwe sonke emhlabeni. So mangilana mina ngifuna umbuso kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithi funani umbuso kaNkulunkulu kuqala. Izinto zonke will be added unto you. So asidingi nokukhathazeka ukuthi uzodlala. uJesu ushilwa emqobo ukuthi ungakhathazeki uzodlala uzophila ngakho ungakhathazeki ngalutho. Wena uyinikela kuNkulunkulu uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa. That's why singathatha amaphilisi ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu izwi likaNkulunkulu liyaphilisa. Sathemba namanje sigqokile asikho kodwa sisebenza sike isikole. So ekhaya bengiyile ngoDisemba. So nje nasekhaya ba-understand ngoba ngilento into ngamoya and mina ngiyaba-understand. Yona into engisiza ukuthi ngikhona ukubhathana even though banga-understand aba-understand because umoya ongcwele abayimvulelo. That's why ukuthi it's impossible ukuthi ungajoli. Ngiyamtshela ukuthi cha uma wamkela uJesu vele uma ungakamkeli uJesu it's impossible ukuthi ngeke mina ngijola ngijolo. Yes kungenzeka ngama-reasons akho kodwa inyama ivukile umuntu ophakathi ufile. Ubhizi ukuthi wamkela uJesu ukuthi umuntu ophakathi kuwe aqala ukuphila and maqala ukuphila nje uba isidalwa esisha. Any question?